Iqale phansi impi yamazwi phakathi kwabaculi ababegidela futhi becula amaqembu esihlabeni sikaMgqumeni esingasekho emhlabeni. Ngibelele ngiphinde futhi namukele kwi-channel ehamba phambili kezwe mina ngumfeza ngituthu ngakho manje bathi ilasibona makumede mhlawumbe ngabe usemusha la ekhaya uphinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke seqhuba umsindo osuke emuva wokuba abazali bakaMgqumeni nelisandla emnyama Mseleki noSakhise noSikhevane Mseleki babonakala ohlelweni eMzansi Mejingo lesithathu bechapha ngenhlambo khangelana iDSD Mhlongo bobabili emculweni ababiza ngabafana bakaMgqumeni. Ndlemnyama ke uzwakala ibiza uDSD ngoMthakathi owafakela abafana bakaMgqumeni isixwaxo emsakazweni ezikampanini zomculo nakubahleli bemicimbi. Uthe uDSD wayekhuluma kabi ngabo, uthe futhi bagweve namafa kaMgqumeni eziphendulela uDSD. Uthe wathatha isinqumo sokungaphinda aphendule nojezi elikhulu okuyigama labafana bakaMgqumeni ababuye ke baziteketise ngalo mhlazana ke bechaphe unina ngenhlamba. Lezi kubu ke waye ukuzinaka ngesikhathi esithuka umzali wakhe kwaze kwathinteka umndeni, wathatha ke isinqumo sokuphuma kuzona. Kodwa ke iselesele uma selingena endlini uyalikhahlela liyowela kude ngoba liyenyanyeka kuphethe uDSD ongumholi usaziwayo. Labaculi ke babengamathe nolwimi emva kokudlula emhlabeni kukaMgqumeni ngo-2009. Ngonyaka olandelayo baqhubeka neqembu likaMgqumeni amagcokama kwacula phambili uDSD futhi osesithombeni ese-album ashuthe noJaveva zimnike kanjalo futhi noNdlemnyama. Emuva ke ukukhipha amacoco amabili elithi ke uhlale ekhweni nelithi i-overload lahlakazeka iqembu uDSD noJaveva zimnike ebashiya phansi basungula usaziwayo. Okwalandela lapho kwaba ke ukugadlana phakathi kosaziwayo namagcokama eyasehola ke ngomkholwane la ngowagcina ke ekhonjwe indlela kushume kakhulu ke ngesikhathi osaziwayo bakhipha ingoma ethi udoma. Beyabexasula kakhulu leyo ngoma abafana bakaMgqumeni kangoba ke babe bayephula ngeyayithi inje ayexhonti amagcokama. Lapho ke ebesola uDSD ngokuba ke nesandla ekufeni kukaMgqumeni ngoba uDSD wasuka wathi ubizwe ngombulali ngenxa yokuthi umphefumulo kaMgqumeni waphumelela ezandleni zakhe. Isoleza ngomgqibelo lathola ukuthi uMgqumeni washonela emotweni eyayimphuthumise enyangeni futhi ke esele kuyo noDSD eminyakeni edlule. Bese ke kwehlile ukungcofana phakathi kwalamaqembu njengoba osaziwayo basebengcofana nokhuzane kubene ke abafana bakaMgqumeni sebegxile kwezinye zezimbangi. Bafethu zinjalo izindaba esiniphathele zona namhlanje kwesenketho namhlanje kuthina kwakho ukuphawula ngalezi ndaba siphinde futhi hlala lapha na comment section kungixoxele abantu uthuna luthilo lakho uva ngalolu daba. Ngilasiboni sengiphuma kanjani kodwa ke ngiyathembisa futhi ukuthi ngiyabuya kwivideo elandelayo ngesikhathi esilandelayo kwakho. Subscribe bani bani usuku lumnandi. Thanda kakhulu.